Ongitshele inkinga isiqala kuphi manje? Uyini oyibambile? Yini entsha ongase-understandi ngaye? Ngoba phela uyamazi nakanjani? Yeah, ushintshe kona manje sanda sesi-right sesinje esesebenza ubese nami bese ngisengikhulile sengihamba yabo indawo then ngathola umngani. Ngathi mangithola lo mngani naye wamjwayela umngani wami kwanje saba abantu aba-right. Kwazi kwahamba kwafika la ukuthi khona ke ungona phela ngiyamxoxela ngomuntu wami uthi no umuntu wami uthanda umuntu okanjani yabo uthanda umuntu oneBhayibheli ngaphansi. Bhayibheli yini iBhayibheli manje? Ilezi inyama lezi engaphansi esithweni sangasese. Oh okay. Yeah, umuntu othanda labo bantu. So now neBhayibheli? No mina nginalo. Oh usuke exoxa nje. Esuke ixoxele. Oh okay. Ish. Yeah. Okay. So makuwukuthi uxoxa ngokuthi yena uthanda umuntu oneBhayibheli and wena awunayo. Kuke kufika kanjani enhlizweni yakho lokho? Kuyibona ke la kuqala khona kwangiphatha kabi wangidida ukuthi yena seqaleni uthanda umuntu oneBhayibheli manje nami sengiyaxaya ngisafeel comfortable mangihleli nawe no sengiyamazi ukuthi uthanda umuntu onjani. Umuntu akuyaphuza utshwala? Yebo uyaphuza. Oh so indaba ziphuma mesephuzile. Mesephuzile. Maye sober nje akakusho lokho. Alright manje ke umngani ke kwenzakalani? Umngane mangimxoxela ke shuthi ngiyasola ukuthi agcine sefika kwami endlini mangingekho ngoba endlini bese nginakho ukuthi ngithi ngiqale ngisola ukuthi ngathi khona umuntu okade ekhona benginganakiki kodwa nginako ukusola ukuthi la khona umuntu okade ekhona la endlini then ikhamba isikhathi ngithema ngifika senhlala ndawonye bena nomntwana khona la. Yebo ngithema ngifika endlini hawu nazi izinto ekamngani wami. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba sisi wami seceleni kwami kuyacaca abanzi ukuthi khona into entsha angasayiqondi ngomuntu othandana naye futhi azoyiqonda kungesikhathi esingakanani because unemibuzo and yonke imibuzo nani niyazi ukuthi kufanele iphendulwe na kanjani. So ke sasimuza ukuthi ingabe usiphatheleni sabona. Yebo sanibona njani? Saphila kunjani? Saphila. Ngirayisi nami. Uma balo hleli naye? uMadlamini. Oh okay. Ubuye kuphi ukuhlala? Ngibuya kaDabeka. Kadabeka ngako Claremont. Yebo ngakase Claremont. Alright. So vele ukhulele khona? Yebo ngikhulele khona. Lo umntwana onjani? Umndeni wakho mase kuthiwa nje unikeza ithuba lokuthi uchaze, ungakuchaza ukuthi ubu umntwana onjani? Mengumntwana okhule eyidlalela ekhaya. Ubengajwayela ukuhamba bengena abangane isikhathi esiningi. Ubuqhuma endlini bengidlalela ekhaya. Ngokuthanda kwakho noma mhlawumbe umthetho wabazali? No ngokuthanda kwami. Oh okay. Awuzwana abantu abaningi? Yeah. Okay. Okay. So ke njengoba ungazwana nabantu abaningi uyiqhuma endlini kodwa na kanjani uke wathola ithuba lokuphuma and wasubonwa uphesini wakho lo unaye manje? Yebo. Nahlangana kuphi? Sahlangana esikoleni naye. Esikoleni high school noma? High school. Oh okay. So nithandana nje kuze kube manje nibuya e-high school? Yes. Ubekuphethe kanjani nje? High ngiyazi ukuthi umuntu wase high school mina akasebenzi so bekuthengela igwinye nesitep. Yes. Ya bengiphethe kahle kona beku right nje yonke into sasalana ke kwazi kwafika la sikhona manje ke lenkinga esibhekene naye. Mhlawumbe ngabe ninaye umntwana? Yebo sinaye. Ninabo noma ninaye? Sinaye. Oh umngakanani manje? Mhlambe una 5 years. Yo umuntu omdala lo. Umuntu omdala nje futhi uxoxa indaba eziningi. Yeah. So ubhuti wabantu uke wavela ekhaya mhlambe umndeni wakho umthathise njengomkhwenyana noma usawubaba nje umntwana kuphelela lapho? Hayi usawubaba nje umntwana. And usengqondweni zokuthi aye ekhaya noma nisayijolela nje? Usengqondweni nje ukuthi aye ekhaya. Okay. So ukhona umsebenzi awutholile asebenza ku? Ukhona. Alright. So kusukela e-high school kuze kufika manje awukazi uzombambe nomunye umuntu mhlawumbe asathandana naye? No bengajwayele kuze kuba imanje nje inkinga esengibhekene nayo le esingenze ngaze ngahamba ngaze ngafika la. Okay. Ongitshele inkinga isiqala kuphi manje? Uyini oyibambile? Yini entsha ongase-understandi ngaye? Ngoba phela uyamazi nakanjani? Yeah, ushintshe kona manje sanda sesi right sesinje
esesebenza ubese nami bese ngisengikhulile sengihamba yabo indawo then ngathola umngani ngathi mangithola lo mngani naye wamjwayela umngani wami kwanje saba abantu aba right kwazi kwahamba kwafika la ukuthi khona ke ungona phela ngiyamxoxela ngomuntu wami uthi no umuntu wami uthanda umuntu kanjani yabo uthanda umuntu oneBhayibheli ngaphansi yini iBhayibheli manje ilezi inyama lezi engaphansi isithweni sangasese okay yeah umuntu othanda labo bantu so now uneBhayibheli no mina nginalo usuke exoxa nje esuke ixoxele okay ish yeah. Okay so makuukuthi uxoxa ngokuthi yena uthanda umuntu oneBhayibheli and wena unayo kuke kufika kanjani enhlizweni yakho lokho kwekuyibona ke la kuqala khona kwangiphatha kabi wangidida ukuthi yena seqaleni uthanda umuntu oneBhayibheli manje nami sengiyaxaya ngisafeel comfortable mangihleli nawe no sengiyamazi ukuthi uthanda umuntu onjani umuntu akuyaphuza utshwala yebo uyaphuza so indaba ziphuma mesephuzile maye sober nje akakusho lokho alright manje ke umngani ke kwenzakalani umngani mangimxoxela ke shuthi ngiyasola ukuthi agcine sefika kwami endlini mangingekho ngoba endlini bese nginakho ukuthi ngiqale ngisola ukuthi ngathi khona umuntu okade khona benginganakiki kodwa nginako ukusola ukuthi la khona umuntu okade khona la endlini then ikhamba isikhathi ngithema senhlala ndawonye vele nomntwana khona la yebo ngithema ngifika endlini hawu nazi izinto ekamngani wami hayi wathi umngani wami ube la ubezongibheka hayi kwangayinto engayinaki futhi nakhona umngani wakho ufika endlini yakho endweni wabona into zakhe usethi mangibuza ukuthi hawu into yekamngani nami ifuna la endlini sithi hawu umngani wakho beza kubheka yazi ngicabanga ukhohlwe into zakhe la endlini izinto eziyini mhlawumbe bekade ngisanda kufica nje into zakhe isikhwama kwazoba ID na nje yabo nje izinto zakhe nje iserious okay mhlawumbe ke wamfanele umngani wamtshela ukuthi hayibo ngiyezwa kuthiwa kade uzongibheka and wakhohlwa izinto zakhe ya mangimbuza kumngani uyashuthi ngifile ngazokubheka sometimes mangimbuza mangifica ezinye izinto mhlawumbe impahla zakhe uthi ingubo zakho isala kanjani lapha endlini yami uthi hayi mngani ayikho la yonke ngimbuza usuyajola nesoka la mhlawumbe seniyathandana ngase sangazi hayi athi ayikho mngani le nto ngeke ngize ngiyenze kuwena so manje ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoba umngani wami omkhulu lo mngani umngani beni buqale nini buqale kade sesifike college okay so umuntu ushuthi umbone manje lo ya ngimjwayele naye hlali kakhulu naye so mase ukhumbule kahle mase ubuyele emumva ubuyisele ingqondo emumva ukhumbule kahle la khona uqala ukumtshela ngokuthi umuntu wakho uthi uthanda umuntu oneBhayibheli bebunjani ubuso bakhe lapho the time mase awuzama ukukhumbula kahle i-body language beyithini yabo ngathini uba naleyo leyo ebusweni ukuthi yabo shuthi bayicanga ukuthi Nkosi yami nginayo leyo nto leyo mhlambe umngani wakho uke wafinyelela ekuthenini yabo umuntu mawujwayelene naye kakhulu kuyenzeka akuvakashele noma mhlawumbe wena umvakashele nize nithola ithuba lokuthi nigeze nonke kanye mhlawumbe nibonana umzimba okay noma ngasithiwa akuyona ke inhloso ukuthi cha sifuna ukubona nemizimba cha but kuyenzeka ukuthi uthuka ugeze nomngani wakho and uthuka ubona izinto eziningi so anikazi nize nifinyelele ekuthenini niyavakashelana nize nigeze ndawonye nomngani bengakazi kufike lapho so umzimba wakho awazi ngikwazi nje ukuthi bengimpheleze mhlawumbe mase ngise-toilet esikoleni besihamba soba u2 yabo ngazi but ke nje ukusinikeza inamba yami ngani simfonelile ngenhlanhla uvumile ukuthi afike so angazi uma wena ukulungele yini ukuthi ngimlande then uzokhona ukuzikhulumela naye ubuso nobuso bengajabula ukuthi umlande ngikhulume naye Cosilandela yena Alright babukele emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami impendulo eziningi zasisi ongibhalele ngiyacabanga ukuthi uzoyithola kungesikhathi singanani because usisi uvumile ukuthi asijoyine kulo lolu hlelo lolu sabona kanjani yebo alright yebo ngiyaphila nami uma balo sihle naye Mncwabe yebo alright uyamazi sisi yebo ngiyamazi nazana ngani
Siyazana kakhulu. Oh, okay. So ayikho into enifihlela nayo. Hayi cha ayikho. Ukutshelile ukuthi uya kwishow ekuthiwa umfuna umuntu wami eka Black Life. Cha ayasho. Kunenzuku nje kunokushintsha nje ugele. Usolana. Ngiyaxakeka nje sengiyibona sengila phambi kwamakhamera. Mhlambe nike nakejana kulamalanga. Cha. Bekusase right yonke into. Nigcine nikhuluma efonini. Asisakhula nje. Senamamoto engawazi nami. Mhlambe ngabe umbuzile ukuthi mngani kwenzakalani ngawe kulemalanga because asisakhuluma njalo. Angiyihluphanga ngibane ngamblock. How? Why? Ingoba phela ngiyazibona ukuthi ngiyisicefe. Uyamthanda kodwa? Bengimthanda kodwa phela mekhetha yena ukuqhela kumina ngikwenze njani. Okay, so njengoba ula namhlanje kunezinto eziningi angayi-understand kahle muva nje. So ngiyacela ukuthi umbuzo nombuzo akubuza wona ngiyacela umphendule wona ngoqiniso. Okay. Ngicela ukukhulumisana naye. Mina nginenkinga mfana. Bese nginokujwayele nje endlini ukuthi ngifice into zakhe endlini endoda yami. And bese nginakho ukuthi indoda yami nje ngingasayitholi ngesikhathi esiright. Since wena ngaxoxela ukuthi indoda yami ithanda umuntu onjani ngaphansi. Angisasitholi ngesikhathi samuntu wami sehlezi nawe. Senginabo nasendlini ukufica into zakhe manje ngi-understand ukuthi kwenzakalani. Manje mawufica into zami endlini yakho ucathi mina ngamenza umuntu wakho. Zifika kanjani? Hawu besijwayele nje ukuhlala endlini yomuntu wakho sekuyaqala. Kodwa mina ngingekho ufika kanjani ngingekho? Ngisuke ngizobheka wena. Manje ngingekho mase isaliswa yini phoma uzobheka mina? Hawu ngiyakhohlwa. Wena njalo uyakhohlwa impahla zakho endlini yomuntu wami? Kanjani? I understand. Angicela ungenze ukuthi ngi-understand kwenza kanjani. Imali manje ngokukhohlwa nje sowubona ukuthi mina ngifuna njalo ngiyaphindelela akudluli. Awukahle. Cha serious ngifuna ukwazi. Ngiyakutshela nje ukuthi ziyasala ngephutha. Okay, iphutha liyenzeka okay angiphiki but alenzeki kaningi. Wena wayi kuze kufike lapho ukuthi lokho ephindelela kufikile ukuphi isikhwama zuthuna ama-ID na ingubo zakho amajezi akho ingubo zakho endlini ilokho kwasala ngosuku olulodwa konke ngosuku olulodwa ngiyangikushila ngiyangihamba. Okay kushuthi mina engingaboni ke endlini. Hayi kushuthi wena ngifica nje lezi impahla ngeensuku ezihlukene kushuthi sengiyaguleka. Hayi kushuthi uyagula ngempela. Wakushiya konke ngosuku olulodwa. Kwasala ngosuku olulodwa konke. Ngamchaza wakade upheka uyaphi ngangiyamuntu wami. So kusala kanjani izinto kufanele osuke endlini yakho uyibona ukuthi ngiyazidinga lezi ukuthi ngihambe nazo seyisala kanjani endlini kwakunetha so ngaphuma sengiphuthuma nami kwasala kanjalo ke andike ikhwama mengasa achasisise kahle ugele zisavaliwe and uyazi ukuthi ngisebenza ngabantu ngiyadayisa ikhwama idea yakho yonisala yayike esikhwameni phela lesi esineyikhwama shame imake uma ngabe kuukuthi uyobona umngani wakho kanti awusho yini usasendlini ukuthi mngani ngiza lapho noma i-text noma i-call uvela abone ngawe nje ususemnyango ngithi ngiyamsurprise because kukhona isikhwama engithi ngimphathele sona since ke eseqala ukushintsha ke hayi ngiyasasithola ubayika umuntu wakho uandile uzovuma ukuthi simfonele sibuze kunankinga simfonele anankinga sifona anankinga ngiyacela ukuthi sinisifonise yebo sawubona kunjani bhuti Andile ngiyaphila kunjani siyaphila nathi ukhuluma noSitofuza ngamandla from Black Life TV yebo ngiyakuzwa Sitofuza unaso isikhathi singakhona ukukhuluma yebo singakhuluma alright ngihleli nemedia yakho la e-studio and ngiyacela bandla ungangixwayi izinto engifisa ukukubuza zona ngiyacela ukuthi ungiphendule kona ngiyazi ukuthi kunzima but ngiyacela ukuthi ungangixwayi uhleli nomuntu wami namubi uyindaba uthela bangakade
Hey, bosi yami, ngiyaxolisa ukuthi kumele ngisho lokhu kodwa ke. Komba ufuna ukuthini sisi? Bangaki abantu bakho? Mina nginothuleleni. Oh, okay. No, ngiyabuza, angihleli-ke naye-ke kahle kahle ngihleli noThando. Uthe uthando kimi. Ngizwakala sisi. Uyamazi uyathandana naye? Yebo ngiyamazi uThando. Ninesikhathi singanani endaweni? Ngicabanga ukuthi siyoqeda u7 months manje. Okay, mase ngibuze yini le echaza kangaka kuyena? Nengasho. Ndoma uThando unamalebe. Lela yona le ukuthi cha awaphethe. Ngiyakuzwa bafo. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngizwakala sisi. Okay, ngiyabonga. 7 months. 7 months. Ndawonye 7 months. And kade sikhulumisana naye kungesikhathi singanani. She said abenzani lutho no person wakho. And uAndile yena uthi bana 7 months bandawonye. Ufila njani? Angazi ngempela amandla angazi ngizinjani. Okay. Angazi ngempela. Angazi. Usayimisela ukuqhubeka naye? Hayi ngeke. So right. Ngiyarazi. Okay. So ngikhetha ukuthi ngivele ngiyivale i-call ngesimanga sokuthi ebese kufuna sikutholile ngisho. Yes, angikwazanga ukuthi ngiphinde ngiqhubeke ngoba imali ngokumazi kwakho ivoice yakhe uma esoba iso noma Ayikho kanje mayisoba. Oh, should phuzile. Oh, that's why besanathi badla Ekhipha inkinto. Hayi mayiphuzile-ke nje uyakhuluma-ke. Okay, akakwazi ukufihla. Akafihli uyakhuluma nje mayisephuzi. Uthe nihlala ndawonye endlini nomntwana wenu. So manje masuka la endlini yakho. Uzogoduka usazoqhubeka uhlale naye. Ngiyagoduka kumele ngigoduke nami. Engisakwazi nje ukuhlala naye sengi-right. Njengoba kade sethembisile ukuthi uyimise ukuthi athumele abakhongi ekhaya lakho. Inkinga iselale nomngane wami mhlazothini yena. Okay. Thando. Yebo. Ziphumile izindaba zabaphezulu kwetafula. Ekubeni kade usuphikile ukuthi awenzi lutho nomuntu wakhe. Namanje singabe mhlawumbe usayimisela uqhubeka uphike noma Kodwa phela nami nonke niyazi ukuthi iqiniso umphiko. okay. Isikuphi isizathu sokuthi uthanda nomuntu wakho? No, sorry. Sikuphi isizathu sokuthi uthandane nomuntu kamngani wakho? Angitshela ukuthi unemali phela nami ngathatheka-ke. Okay. So njengoba ethi uyaphuma kudlelwane bakhe wena uzibuse ngokuhlala. Yes, ngizohlala mina because ngikhulelwe ingane yakhe. Yo. Uwaze kanjani ukuthi ingane ingaba because ushilo wathi impahla zakho zasala endlini yakhe ngesimanga sokuthi wawupakishela ukuthi uyobona umuntu wakho. Nginesho ukuthi yakhe. So awusathanda nomuntu wakho vele? Siyathandana nomuntu wami. Ngiyacela sininga silahlekeli uphathi usawudinga. Ngiyacela sininga bese nisidukela seni block inamba yaka Black Life because siyacela ukuthi sinilandelele ukuze abantu bazokwazi ukuthi kwagcina kuphelele phakathi kwenu bawuthu. Ngiyangivumela. Yebo. Mbuka lapha ekhaya uphathi 2 uzoza kungesikhathi singanani. Ngibonile njalo ku-comment section enye yama video nikhala ngokuthi wena Stofuza njalo asithembisa uphathi 2 kodwa awukho uphathi osazile kusaze uphathi oyedwa kwenye yama video. Bakithi ukulinda into efanele niyifunde because asisebenze ngendlela esithana ngakhona. iBlack Life akuseyami, mina ngiyipresenta la kuphela. So umphathi owazi ukuthi kufanele kwenzeke ini kungenzeki ini. Ngiyacela ningasebenzisi kabuhlungu. Umsebenzi wethu siyawazi. Anginideleli ngisho ngesineke nangothando because ngiyazi ukuthi ngiyathanda kakhulu. Bese ngakhohlwa subscribe, ulike, ushare ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.